Ayantshela nani bafethu engizayinaka. Yabona impahla ey'bizayo, iy'mpahla lezi ey'namalebula aphezulu aphambili. Lezi zinto lezi ey'gqokwa abantu abangenamali. Ezabantu nje laba abasuke benamali labo bantu laba. Abantu basuke benemali bafethu, umuntu nje osuke enemali ngempela, osuke ehamba imoto ebizayo, enomuzwa omuhle, ephumela nje empilweni. Akanandaba nalezi mpahla ezidlula igama, yabo. Bayigqola nje normal, uthole ukuthi mhlawumpe uyigqoke uLwethi noma uyigqoke ko-Exet, yabo. Lezi zinto nje ey'suke zinormal. Bese kuthi labantu-ke abapatanisayo, uthole ukuthi akanalutho, akanamali. Uyohlanganisa mhlampe o-3 months bonke, uthole ukuthi ubekelele isikibha nje, yabo. Esithengele leso sikibha uthole mhlawumbe isikibha sika-2000, yabo. Kuyaphinda futhi kudlule omunye u-3 months futhi usebekele ibhulukwe-ke manje, uthole ukuthi ugqoke ibhulukwe lika-5000, yabo. Kuyoze kuphele unyaka, kusho ukuthi uma kuphela unyaka esethenga into ey'ntathu, yabo. Mhlawumpe iteki-ke usothenga ngoDisemba mhlawumbe uthole ukuthi liwu-5000 noma liwu-7000, yabo. Yonke le nto le kumthethe unyaka wonke lezi zinto zontathu ukuthi ey'hlanganise, yabo. Uthole ukuthi la emzimbeni usehlanganise mhlawumpe o-15000 mase uy'gqokile. Wena mhlawumpe uzibona ukuthi cha, akanayo nje imali bafethu, asimose nje ukuze sikhohlisane. Akanayo imali, nalezo zinto esuke azenza usuke epatanisa kanzima. Kwenzekile wanendlu, kuba u-1 room noma kuba u-2 room, kodwa kuvamisile uthole kuba indlu nje impela enkulu yomuntu onemali. Cha, makwenzekile futhi kwawukuthi unemoto, kuba imoto eyi-cheapest, yabo. Kodwa uthole emzimbeni yena ugqoke impahla ey'bizayo. Ukugqoka nje impahla ebizayo bafethu kwabantu abangenamali. Abantu abasuke benemali ngempela futhi nawe le nto le uma ungayikhona into engiyishoyo, woke nje nawe uzenzele olwakho ucwaningo. Ubone umuntu uhamba ngemoto ephambili, uthole ukuthi uhamba ngo-Mercedes noma ngo-B_M, onomuzi nje ophambili, umbone ukuthi uyayigqoka yini amalebuli, yabo. Uzoyibona into engikhuluma ngayo ukuthi akanandaba namalebuli. Kodwa le ndaba yamalebuli ney'mpahla ey'dulayo eyabantu abangenalutho, abangenamali. Kufanele ukwazi nje lokho bafethu.